Hawu. Vela nto la. Yeah, baby. Indawo khonto wrong Manqoba. Sipho, yazi akuyona indlela e-right yokuthi ungabingelela umuntu wesifazane ufuna ukumshada leyo. Hawu. Bengicabanga ukuthi umatasa nomlungiselelo. Yeah, vele fana bengisekhaya kodwa ngizwe ngixineka kakhulu ngase ngithi angizobona indoda yami. Yini kusondela. Ngizohlala la. Baby. Bekukuzenza umuntu onamahloni la. Eish. Angicabanga ukuthi umbono omuhle leyo, baby. Indaba. Awubona ukuthi mhlawumbe ngizokuthela ngebhadi? Hayi kodwa yazi ubaba makangena lana ungalahlekelwa ingqondo bakuthola uthi ulana. Cabanga nje futhi abantu bangathini, baby. Sipho, ngizocela nje indawo yokulala for namhlanje ebusuku. Noma sekuthiwa ngizolala phansi. Okay, yazini kulungile. Ngizokushada. Eish. Uma nje wena uvuma ukuthi ngilale la ubusuku obubodwa nje kuphela. Yazi kuyahalisa lokho, baby, kodwa ngicabanga ukuthi umndeni wakho uyakudinga njengamanje. Ngizoze uzokubona kusasa, yazi? Yazi angazi ukuthi bengiyixwayela nje. Useless. Hawu, yini manje? Yikho nje indaba yakho. Oh, futhi yazini okunye futhi. Cabanga ukuthi mhlawumbe sekuyisikhathi sokuthi ngiyitholele indoda yangempela ezokwazi ukuthi inakekele izidingo zami. Angizwanga. Hayi bo, weveli.